Funda ke mem. Verse number 32. 12 32. Verse 32. Yes. Awakwa-Isakare izinto ezaziwaqonda amaxesha, ziyazi into efanele ukuyenza uSirayeli. Yayiziinkokheli ezimakhulu mabini, zikunye nezizalwana zazo ezaziphantsi kolawulo lwazo. Thandaza ke mina. Baba wethu ongcwele. Lithi izwi lenkosi onyana ithi khona ixesha lokuzalwa khona ixesha lokufa khona ixesha lokutyala khona ixesha lokuvuna Oonyana baka-Isakare yayizizinto eziwa yayingabafana babeweqonda amaxesha. Kufuneka uhambe uliqonda kakuhle ixesha uba eli xesha ngokuxeshani. Nabo bekwazi bekuthatha nje kodwa uqonda uba eli xesha kungoku uyalela abantu malibonke igama lenkosi onyana baka-isakhara yayingamadoda weqonda amaxesha haleluya yonke into inexesha layo bazalwane masihambe sigoduke yonke into inexesha layo lixesha ngoku into akashumi ngoba ebazalwane ayisongozi into yokuhlanganisana kwethu kule ndawo lixesha eli loba kukhonza uthixo uthixo enze lento akafuna ukuyenza ngempilo zethu onyana baka-isakhare ke lithi izwi lenkosi yayizizinto zaziwaqonda amaxesha Siqonda kakuhle uba kumele uIsrayeli enzeni ngoku. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Ukukhonza kwam nje beqhelile ukukhonza nje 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 kodwa ngoku into zitshintshile mani. Malibonge igama lenkosi. Uyabona lo bungqina omhle mntanam omngqinayo namhlanje uSathane bengafuni uzithethe izinto kodwa unqotshiwe namhlanje. Malibonge igama lenkosi. Yayizizinto zaziwaqonda amaxesha uba kuxesha nini ngoku, mandiphile kanjani ngoku. Haleluya. Hayi, uthi ungenanto kodwa uqonda uba Nkosi yam ndinako konke mani. Ungenayo imali ubona abantu awunondinceda na kodwa uqonda ngoba babona babona indlela oyiyo. Bahlale kuwo abantu ngoba lixesha ngoku. uthixo makathethele into zakhe ebantwini bakhe uthixo wayeka ngaboma amaxesha wokungazi kungoku nje bazalwane sezadlula ezintweni sekhathwa ngabantu satyubatyubeka ezintweni basenza onothanda kodwa ngoku lixesha bazalwane Onyana baka-Isakare yayizizinto zazwaqonda amaxesha. Ah, bazalwane, lidlule ixesha lokuthathwa nje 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 unothixo omkhulu kangaka nje uthathe njengabantu kodwa uphethe umkhulu omkhulu kangaka Ngiyalibonga igama lenkosi. Khona ixesha lokusokola. Khona ixesha lenhlutha. Khona ixesha lokutyala. Khona ixesha lokuvuna. Hayi mani, bayitsho nje akayifuni bangathethe ukayithini na mem. Yini inkosi yam shumela sobabini nje. Alibonge igama lenkosi. Onyana baka-Isakare yayizizinto zazoqonda amaxesha. Thethe ndifuna wakho phela mjonge ixesha. Cela undiboleke ifowuni yakhe bazalwane. Ngithembile sisi ngayibamba. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ndingayibambi iqhekeke ukuthi into ayikho ngcwele. Hayi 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 nathi sahlela inangxaki. Malibonge igama lenkosi. Onyana baka-Isaka yayizizinto zaziwaqonda amaxesha. Kufuneka ububona uba Thixo ndiyahlasela. Kunabantu bamoyoko kafuneka kuvuma ukwahlukana nabo. Kukho into ezikuphushayo sithi hey kodwa into andifuni. Yabazalwane buzani ku-Elisha no-Eliya. Uthi u-Eliya thetha salapha ndoda. Ithi le ndoda andikwazi ukwahlukana nawe. Uthi salapha ndoda. Uthi andikwazi ukwahlukana nawe. Malibonge igama lenkosi. Uthi cela into ndikwenzele. Ndingekasuswa kuwe. Kukho abantu ungafuneka ungahlukane nabo kanti uhlukana nabo before time. Onyana baka-Isaka yayizizinto zokuqonda ezinye izinto azuzukufisa kamandi bazalwane ozawuziva apha le into mandiyithethe nje clean kukho izinto ezawugoduka ukomba yemadoda uba ubonakala yini azathethe ngolu hlobo intliziyo yam iva kamandi asinenjongo yokukhathaza mntu apha kodwa sinenjongo bazalwane yokuba sisizakale unyana funda funda mama funda mama sele 3 minutes ncwadi entshumayeli Hlaba verse 1 kunesihloko yonke into inexesha layo. Yonke into inexesha layo babantu. Yeah. Yonke into inexesha layo. Yonke into inexesha layo. Umbandela ngamnye unethuba lawo. Umbandela ngamnye unethuba layo phantsi kwelanga. Hayi, wayeka amaxesha uthi Thixo, kwakutheni Thixo uthi undiyeke ndinxile kangaka? Ndandingavele ndiqala apha. Hayi, iyeke loo nto leyo. Yonke into inexesha layo. Lithi izwi lenkosi. Njengoba uKristu wevuma unzima esenyameni, kanjalo nani khomani kwaloo ngcingane. Bakhona abantu abazawufukelana nani ngenxa yenyaniso. Lithi xa liqhubeka kungoba bathe nqa kutheni ningasahambi nabo ukuya kwezo ndawo zokuzibhubhisa. Siyathandaza. Yonke into inexesha layo. Funda ma. Ukuzalwa kunexesha lakho. Ukuzalwa kunexesha lakho. Nokufa kunexesha lakho. Ukufa kunexesha lakho. Likho ixesha lokutyala. Kukho ixesha lokutyala. Likwakho nexesha lokuncothula. Kukho lokuncothula. Likho ixesha lokubulala. Kukho ixesha lokubulala. Kanti likho nexesha lokunyanga. Kukho ixesha lokunyanga. Ukuchitha kunexesha lakho. Ukudiliza kunexesha lakho. Nokwakha kunexesha lakho. Nokwakha kunexesha lakho. Uyabona xa sifika evangelini kukho into efuneka sidiliziwe. Kodwa singadilise nje igqibe singakhi. Khona kufuneka sidilisiwe, kukho kufuneka sakhiwe, kukho kufuneka sixela senziwa, sikunikeze i-direction ukuze uncedakale. Yabona bazalwane, yabona bazalwane, yabona bazalwane, umthandazo wami uyi-one. Into esizishumayela lapha uthatha i-decision, umthandazo wethu uba mawuze kwezo decision uyithathileyo khonza uThixo, uThixo makakusapote. Malibonge igama lenkosi. Now kunabazalwane abathatha isigqibo apha. Thina kwethu kukusapota kule decision uyithathileyo. Uthi into aqhubeke nawo. Kukho amaxesha yonke into inexesha layo phezu kwelanga. Ungalikhaleli ixesha olichitha ezonweni ngoku ubheka phambili. Malibonge igama lenkosi. Thina sikusapote kule decision yakho, sikuthandazise, sikukhuthaze wena uqonda ndinguyimva. Ndiyaphambili, ndiyaqonda uba kuxeshani ngoku. Cela siphakame sibe nezinyawo. Onyana baka-Isakari yayizizinto zaziwaqonda amaxesha. Yonke into inexesha layo bazalwane. Malibonge igama lenkosi. Ndoda enkulu yonke into inexesha layo. Ndathi ndithetha nawe mbonga uThixo akudibanise nendoda eshumayelayo. Uyazazi iintloko zethu. Thixo ubuye apha namhlanje once again. Abuyele nawe ekhaya. Sawuthandaza abazalwane isimo. Ah. Sawutana abazalwane sixhasane. Bathetha amazwi umama uZoyi apha ndadabuka abazalwane last night weekend. Ethi mjonge umzalwane wakho. Mjonge umzalwane wakho. Usapota i-decision akayithathileyo yokuba ndizawunqula uThixo. Mbona umzalwane wakho umjonga angabidla kadla kube mhle wethu nawe ube nesandla xa unakho. Usapota i-decision akayithathileyo. Angathi bokungcono kwasetywaleni besapotana pha sibulalana. Yonke into inexesha layo phezu. Lixesha ngoku loba sikhonza uThixo. Lixesha maqaba. Lokuba abantwana bethu bazihle ngathi singabazali. Alibonge igama lenkosi. Cela siphakamise.